Siyabingela South Africa kuphi nakuplan khona enhla nasezansi ngibingela umduduzo ngamkhwanazi sivela kwenhlangano Thuleleni organization. Sibingelela ke singapha endaweni yase Greytown ngaphansi kobukhosi bakwaDloma. Isigodi kephi kombe empola emakhabeleni emvoti yebo ilapho esikhona. Cha indaba ezithi sisuka ngapha eCranscorp angixolisa nje enkosini sibona ngabe kade sifikile sibanjiwe sibanjwa amakhabela nakhona le eCranscorp badlale ngathi inkosi ngithi ngibacebe nje bathi size eCranscorp asedrobheni sesifike edrobheni bashonisa phansi siyofika uthukela sigudla uthukela sibanjwe ibona nkosi ngiyabatshela ngithi ngilindwe inkosi ngapha eCranscorp njengoba sengifike ngithi inkosi hayi abakini indaba ezithi yaba bakithi impela umndeni impela awu ngiyakhuleka nkosi yesizwe indaba ezithi nisibizile inkosi yesizwe no baba ngiyakhuleka bo baba sike sahlangana eThekwini izolo sathi sithembisa ukuthi sizofika ngapha ekhaya sizonibona nisithintile ukuthi sicela size ngapha sizonibhekisa lesikhala enikhala ngaso nomzimba enibheke nabo obuthinta umkhandlu indaba ethi ngabe inkosi yesizwe kwenzakalani nkosi ngibonga ithola ithuba ngibingelele ababa TV ngibingelele izinduna ekhona ithimba ngihamba nalo lana sinenkinga lana endaweni yasemakhabeleni kuwadwane emvoti lana kwaba nohlelo lokufakwa kwamanzi emphakathini ngaleso sikhathi kwakushiwo ukukhansela umlondo owayephethe owafika lapha kumina ekhaya ecela ukubhola amanzi endaweni ekuwadwane ukuba besekho ukuthi akhona namanzi phansi savuma ngoba sikwindawo enhlwempu ngamanzi esiwahluphekela amanzi ukuthi umlungu akabhola indawo ebonda akhona namanzi nampela ke bahamba kumlondo nomlungu lo owayefikile bawabhora amanzi kwakhomba ukuthi endaweni akhona amanzi phansi kwa ukuthi ke ukhansela ke ngaleso sikhathi kusuke babomlondo benza uhlelo lokuthi afakwe amanzi ngaleso sikhathi ke esalungisa ukuthi afakwe amanzi umlondo kwabo ukuthi kuyiwa okhethweni lo masipala omkhulu nangampela ke kwayiwa okhethweni ngaleso sikhathi umlondo efika nomlungu kwakushaphethe iANC ku-district kwayiwa kokhethweni ke yasiphuma ke-ANC kwasengena ke-IFP okuyiyo namhlanje esaphethe ku-district umzinyathi umlondo kwaqhubeka namanje kodwa ebesikile ukuthi uma sekuphatha umasipala kube ke sekuba khona inkokhelo noqhubeka kwamanzi aqhubeka emphakathini ngoba amanzi bawathotha khona phansi ukuthi ke ayisiwe emathangini ebese ya emphakathini kwa ukuthi ke mase ke selonjiwe kuhleleko ukhetho lidlulile wasehamba kumlondo ukuchaphela ngekhokheleni njengoba nanithe uma siyohlala umasipala obuhlala njengoba kuyokhethweni ngoba sengikhokhelela kwa ukuthi umlondo nethimba esenza nalo abamkhokheni bashe begcina sebeza kumina ke inkosi sinenkinga lana safike safika na project yamanzi ekugcineni sawenza umsebenzi asisakhokheleki manje asazi kumele senze njani ke thina manje ngoba umsebenzi wenzini kwabe ukuthi elami cha mlondo ngiyabonga ukuthi nize kumina nizongitshela ukuthi ninenkinga manje nomasipala so anibanga ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi niyadicela izinto esenizenzile kepha nathi no nicela ukuthi silungiselwe ukuze kwathi phela ukuthi siwaqhubela manje ayemphakathini nangampela ngasuka nabo umlondo nethimba oDlomo shaka amasipala umvoti siyocela ukuthi ayibe nansi inkinga ebhekene nomlondo abasakhokhelwa manje ngesimo abasenzile samanje ukuthi afake emphakathini balilandela udaba umasipala umvoti Greytown babuya bathi bahluleka hayi ngasuka ngadlulela kaKhoksha kubawa uKhinji ophethe lapha eDandi yafika ngalibeka udaba eminyango nezamakhosi ukuthi ayibe nginenkinga lapha esizweni engiphethe
kunohlelo nje umasipala ukuthi kufakwa manje lamanje awafikile emphakathini kepha bawakha kusekutshela ukuthi aqhubekela ngene emphakathini kwa ukuthi abakhoksha bahluleka nabo bathi liyahlula lelo daba hayi ngadlula ngaya kundonankulu kwakushaphethe ujikalala ngaleso sikhathi ngaliletha udaba kuyena sinenkinga lana kunamanje alapha emphakathini akhona kodwa manje awafinyelele kubantu manje besicela ukuthi lamanje lawa afinyelele kubantu bengicela ukuthi umasipala ubakhokhele phela abasebenzile ngoba basebenzile kwa ukuthi ke undunankulu wathumela abashiwa ngaphansi kwakhe undunankulu uba bezochecka ukuthi ngempela into engikhuluma ngayo kungabe ikhona yini nangempela bafika abashiwa kakhotha bafika abashiwa kundunankulu bafika ekugcineni ivumelwano behlala nabo phansi sithathe ekugcineni njengenjeke okubhlungu kakhulu ke ekugcineni kukho konke bebethi amanje abawazi uma sifika emzinyatha ubaba umeya ungubana wazi wasiwa nethimba lakhe weza emphakathini wafika wabona manje wafika wavula manje wawancoma ukuthi mahle lamanzi wayesebuza ke ukuthi laba abasebenzayo abanye abantu basebenzaphi yabo wababuza ukuthi niyahola bathi bahola laba ababengasebenza kodwa laba abasebenzayo bengaholelwa bona kukhona abaholelwayo uma babuza umengu ubani ithi nihola nisebenza bethi bashale ndokhi abasuka kuphokhi kulabo abasebenzayo laba bangaholela wayesethi ubaba umeya cha ayilungiswe ke lento ke mina ngithi abaqashwe labantu ngoba mahla manje abawenzile aclean awaye phela emphakathini ubaba umeya ke sekushila lokho siyaphila sahlala umhlangano sibuka ivumela ethithathile nomeya nomkhandlu wakhe njengenje sabuye sahamba sayofuna ubaba umeya owawukusila akwenzekile base bethi bona sangamfika ubaba umeya safika icabinet yakhe yathi icabinet yakhe ibona abangongubani noma abayimeya ngoba umngubani uthatha isinqumo esizonke bona njengomkhandlu njengamakhansela cha abavumelani nalokho so ke bona bazoxhasha abantu bebafaka ukuthi la basebenzile cha abahambisani nalokho kwangiphatha kabi ke lokho ngoba ekugcineni ngase ngibuka sekufakwa ipolitiki entweni entuthuko ezosiza umphakathi engazi ukuthi mina uma ngabe kuzintuthuko abisadingeke ukuthi liphi icembu lizana lokho kepha uma kuzintuthuko iza kuwo wonke umuntu noma kuthiwa ikhansela lo muntu awumfuni kodwa uma ufuna kumnikeza intuthuko lo muntu sengaphansi kwakho yilokho ngiphathe kabi njengenkosi baje bangithembisa njengenkosi ukuthi baje ngifakela amanzi ngisekhaya endlunkulu ngoba anginawo bangithembisa zonke izinto engenzekanga zonke lezo zinto lezo ingakho ke ngithatha ithimba lami ebalisebenza lapho cha angidlulele kumedia mhlawumbe izongisiza ngoba umphakathi uhlwempu awekho manje kodwa banama amabhoholi kodwa manje inkinga amanzi abathola abantu kunomshini ekhona la ekamasipala kodwa manje abantu abathola manje ileso sikhalo enginaso mina ukuthi cha ngiyacela ukuthi umnyango kahulumeni usize usinikeze phela amanzi sinawo manje endaweni ukuthi sicela inetwork yaphansi ompompo endaweni noma ke bengafikanga emagcekeni kepha la kuzohlangana khona nje umphakathi amagroup ompompo amagroup kungasiza lokho ngeke kwafana nokuhlala ilokho ke ukuthi cha ngizoba size kwamedia ngoba sizocela usizo uhulumeni sihlalene naye phansi senze ivumelwano akukhona kodwa sengenjela khona kakhulukazi njengenkosi ephethe isizwe ngisenkingeni ngomphakathi ongenawo amanje kodwa onawo amanje kodwa manje abafinyelele kuona yabo kuningi kodwa ke bazokuveza nabafowethu abakhona beyibeke nabo indaba ngoba ngathi cha abangathatha isinqumo bedictate lokho okukhona asizame ukuthi sihlangane nezikhulu sibonisane nazo inqumo esithatha bese sibuka ukuthi ziyenzeka yini ilokho baba Nkosi yesizwe iyahlupha ke ipolitiki uma ngabe iya ngasentuthukeni nasekuphatheni kwabantu ngoba egcina esilimaza iprogress efuneka yenzeke development noma ngisho ingadingakali ngoba phela iservice delivery
ayikhethi bala muntu ayikhethi futhi letho ubani South Africa njengoba sihleli la ngiyathuka ngibona igenerator ngale le enkulu igenerator le enkulu ila egcekeni lomuzi womuntu ayikho nje endaweni kahulumeni kuya ngithuko so le generator ifike kanjani la baba sikwakho la ekhaya yanibingelela nonke nabalaleli nokubonga isikhathi engisitholayo yebo mina ngubaba uNdlovu igenerator impela ingaphansi kwethu thina esasingahole ekutheni sibambe mase kuthiwa igenerator iyahamba singaholelwe nalokho kuyibamba kwethu sasenzela ukuthi mhlambe kube khona abakwenzayo ngayo nakho ke njengoba esechazile ubaba uNkosi phela safika emzinyathi yakhulumise ukuthi ngisho kaKhofda ngisho impela kuyena iminister njengoba esho ubaba impela lama minister ngithi esithathu engena kodwa singabuyelwa impendulo eright igenerative zibelani bela ngoba imali ingayithuli singayithuli yethu sabukisana ukuthi sicela phela igenerator abasinika imali yethu sikhiphe bangasinika ukuthi basikhiphele esikhundleni mabasikhiphele basitshentshe siqasho bangamalini sihola malini ngenyanga kwasidida ngoba lokho sasingeke sikwazi ukukhuluma ngoba babekusho kwakuyikhona ngempela akukho sikusayinila akukho futhi siholelayo akukho futhi wasiqashayo kodwa ubaba ungubane wayesiqashile kwaziwa noma kubani oba icabinet yonke ayikhona siyazi usaqashwa okubhlungu ke namanje amanzi awasekho ekutheni kule generator ke esibili ngoba esibili abayificila engayibambayo ile esayibamba le yokuqala ikhona kwathiwa kwafi alternator le alternator mangaqamba manga igcina amanzi ngoJanuary kulonyaka ukuthi abantu bawathole ngabika ke ngoba sike sahlala ke nethimba lika mama uDube wethuma ubaba ukuthu ukubheka la kuthina sizoxoxa yona le ndaba savumelana kwaba nenqumo ukuthi imali yethu soyithola kwathiwa nemshini izolungiswa yonke kwaje ukuthi besike umshini wawusasebenza ngokufa alternator ke ngoJanuary akuzange ke kusabuya ubuyiswe kuthiwa ikhandiwe ngithe mangilo ngibafonela ngoba bengibahlupha nomphathi kangihlupha ufuna amanzi ngathola generator sendaweni ethize engingayazi okwakuthiwa yokhandwa khona lo mlungu okuthiwa ikhanda wakafihlanga wathi ngeke abanike ngakhokhela imali yakhe nokuthi obisihlezi lapha kubuyena irentela ngangibuza kuba besebenzisana naye okuthiwa baba usheze ngeke ngichazeke igama lakhe ngoba uyena umuntu esebenzisane naye iminyaka waziyo fulende siyikhulumayo engisho ukuthi ke lokho kusiphathe kabi ke nokubheka lapha khona wakulwela lokho noMrs Khuzwa kwaKhofda wakulwela lokho kodwa asibuyanga nampendulo ukuthi ngokulwela bokuthina basinike kuyikhona ukuze kwafika ukuthi sifike la kaThuleleni ngoba sifike ngoba sibona umphakathi nathi sisenkingeni isikhona izinto zokusebenza equipment iyasebenza iyaphila kodwa ikhandiwe ingakhandiwe asitholi ukuthi yini izathu nathi umphakathi asakwazi uthini kuwona kulokho ke umphakathi ukwenza ukuthi noma sibuke sila nezinto ke beze ikhulunyiwe ngathi einingike emayilana nokuthi sifuneki ngoma uqembu ngoba cha bona uqembu kuyasihlupha impela la kuwadwani sigcina thina sihlezi kuwadwani sesingawatholi ngisho amanzi ngoba singamaqembu sikhohlwe kulamanzi kanti akabani ngoba sazi ukuthi uhulumeni mayiseletha amanzi ngaphansi kwethu kufanele phela abantu siba provide ngokuyikho khunyo ngcono ukuthiwa amanzi abantu abatholi mhlambe kulikhe kuthina ndlela thize manje ngisho ukuthi nje sinenkinga la sizwe sase South Africa kuwadwani nje abantu bonke bakhona bakhala esikanandi akho manzi akho lutho esikhundleni maswathona uma kufika amaroli akhwetha abantu ukuthi wena uyiliphi iqembu nikwe mawungelona ke iqembu labe ngeke ngiwashoke awutholi lutho besicela ukuthi kule nkulumo yethu esesifake kangake ezweni uNkulunkulu akazizwele namathonga kuthi nobaba ko sanda ukungena uNtula azizwele obana isiphuma kuyena nje akasiphenduli akalethi impendulo samba nesini inkosi yesizwe sibe sihluphekile asazi ukuthi kule South Africa yethu uma kusenje nabaholi bethu bengasinaki siyolanyulela obani inkosi inibusise kwabazwa lento sengathi uNkulunkulu nabakhona
asilamlele ubaba sefike kuthina sithola imali yethu nathi sisondla izingane njengabo bangicana nabo kuphela kwenyanga nenyanga bayahola kodwa thina siholi ilokho ke sithi asikudlulise nokho ke nami ngizoma lapho ngiqhubele phambili obalenti ngiphatha kabi eyenzeka kule phakathi esihlezi kuona singabe ukuzalwa singabe ukuhlala eSouth Africa ngiyabonga siyabonga South Africa njengoba nizwa nje nizoyibona sikhuluma amampunga nathi emva kondlu ngali generator le yabakhokhi bentela ehleli la ekhaya kuthiwa ayiyodwa le generator le ayizange generate ukuthi indize ilethwe la I'm sure ukuthi iya deliver yapurchaswa futhi ngemali yabakhokhi bentela yasayinelwa la ethathwa khona nemali ya approve umkhandlu abomkhandlu uzokhokhe iland la ikhona izofika la kodwa namhlanje nansi ihleli ngalethiwa isebenzi iyaduma kodwa ngicathi bazoyidumisa le iduma baba nawe sakubingela baba nawe uyingxenye lolu thimba yebo ngiyingxenye yalo kwenzakalani baba la endaweni sinayo inkinga impela yamanzi baba nalokuthi ke njoba nje sisebenza la kule ndawo siphampela umphakathi amanzi ekuthenini abantu mabathola amanzi basizakale ngayo yonke into kodwa thina asizakali ngalutho okay yebo singasizakali ngalutho imfuno zokuthi siyithole asithuli nokuthi sikhokhelwe njoba kade sisebenza asikhokhelwa okubhlungu ilokho kodwa into edala yonke lonto leyo yini ukuthatha intuthuko ingene kwipolitiki ipolitiki kanti lento engafuneki yebo masuke kuza intuthuko nje ayihambele yodwa ipolitiki ihambe yodwa yebo ngoba ibhlungu lento ngoba nalapho esisebenzela khona sizenza amanzi ukuthi sinike abantu bagcina sulokhu bebuza kuthina hey manje kwenzakalani nathi siba nenkinga ukuthi sophendula sithini phela ngoba naku amanzi okubona abantu kufanele ukuthi ngaba siprovider ngayo yonke into bamadane bethaye siyeza bahambe shwe bangaphinde babuye yebo manje lonto isiphatha kabhlungu nalokuthi ke sisebenze kodwa singatholi lutho kube khona abantu abatholayo kodwa bengasebenzile yebo lokho kusiphathe kabhlungu kabi sabo baba isimngaka iminyaka sizile nawe ukuthi wawuyikhansela before kuqale le project le mhlawumbe ungasilandisa ukuthi kwakuyinini usayikhansela ifika le project iqhamuka kanjani izifike la beze bethatheka nalabo besebenza lapha ukuthi babhole bafake lamapipe akhona nivumelane zonke zokufika kwale generator ezofakela abantu amanzi kwakumuphi unyaka kuqale kanjani baba Ngibonga kakhulu ngiyabonga cha uqala kwale project iqale ngo 2015 ukufika koqala kwakhona ngiseyikhansela ukungena kwami ngiseyikhansela ngangikade ngokuqala kwami ngangiqale uqala kwami singene ngo 2011 sizophuma ngo 2015 ngo 2015 kibe seyifika le project yokufakela kwamanzi kwasho ukuthi kwase kunesidingo eside undaba ezide ekhala endaweni kuwadwane ukuthi ucela ukuthi kusizakala abantu basizakale ngendaba yamanzi yabeke isifika mayifika kwadrillwa ke kubhekwa indawo enamanzi zabhekwa zabonakala zatholakala ukuthi amanzi anele ukuthi angakwazi ukuthi asupply umphakathi wonke yenziwa ke yabeke isiphela ke term of officer yami yaphela ngo 2015 term iqala iphela ngo 2016 ilaqale khona ke qala umsebenzi wokuqala kokumsebenzi ngenxa ke yokuthi ngumuntu obenolwazi kakhulu kwezamanzi ngisebenze kakhulu ngisebenza eThekwini ngisebenza ngawo amanzi umlungu lo okwakuyena wayekade ethole umsebenzi ukuthi akwazi ukuthi angene ngokomsebenzi okwakuyena ngangade ngixhumane naye wayefike nomasipala efika la ngesikhathi ngiseyikhansela wabe sengicela ukuba ngikwazi ukuthatha izintambo zokuthi ngimlekelele ukuze ukwazi ukugcineka kufezeke izithembiso ezayikade ngiyithembise enkosini ukuthi amanzi ayoqhubeka abe seqhubeka amanzi kwenziwa yonke izinto abe seqala amanzi esephuma mayephuma amanzi
abantu bawabona ngesikhathi mabe wabona abantu ngase ngibahlinzeka kubona ukuthi cha ngicela ukuthi bangaqale bawasebenzise ngiwakline eqala ngendlela yokuthi bakwazi ukuthi bawathola ke abantu amanzi ngenxa ke yokuthi kwase kunabantu engase ngibaqeqeshele ukuthi basebenzise lemshini yenjini ngoba phela kwangelula ukuthi nginike noma ubani ngoba phela lemshini le yayifike ngokomkhandlu ifika ekutheni ikwazi ukuthi kube yiyona iphampe lezi ikimu zamanzi lezi ikimu zamanzi nje ezikhona zila eDube isedoreni isebhekizwe kwakuba isentemzweni indawo ezahlukene ngokwamawadi ahlukahlukene kodwa ngokwewadi akawadi 1 ilezi ikimu lezi ezikhona esekungiphatha kabuhlungu ke ukuthi zathi mase isebenza nalabantu abaoperatayo besebenza lamanzi bangabe besakwazi ukuthi bathole ukukhokhela bayithola imali yabo bangabe selokunye kodwa saya emkhandleni wasemzinyathe lapho esahlangana khona nomeya wakhona sakhuluma naye ngasho ukuthi ngizothula iproject ngokusemthethweni yathuleka ngokusemthethweni wabe sebaqasha ke sesho ukuthi kumele bakhokhele imali zabo yenze into baqashwe emsebenzini ukuze umsebenzi uqhubeke wasethi uzolandelisa ngethimba elalizofika lizohlola umsebenzi wamanzi ehambisana kanye nalo nangempela wafika wachecka umsebenzi wabona amanzi ayaphuma agijima yonke into wazi watesta wathi azamnanda amanzi washo wathi yazi makube kuthiwa yonke indawo kuqhubeka ngalendlela okwenzeka kanje abantu bathola amanzi kwasijabulisa ke lokho ukubona umeya esekhona nathi endaweni yethu yasembulwane ukuze kukwazi ukuthi abantu bathola amanzi ngendlela okuyiyona yona waqhubeka ke umsebenzi waqhubeka wabuza kubantu ababe kuthiwa baqashelwe ke lo msebenzi ukuthi bathi abaholi lapha kukhona abanye abaholela lo msebenzi kodwa bengawusebenzi lo msebenzi kuthi laba abawuholelayo abawusebenzayo ibona abangawuholeli lo msebenzi wabuza ukuthi bawuholela kanjani umsebenzi bengasebenzi na babe sebemtshela ukuthi cha thina phela vele siqashiwe thina ngenxa ke yepolitika ke abakupolitikayo angelula ke ukuthi singeneleleke lapho kuleyo ndawo asikwazanga ukuthi singenelele ngenxa yokuthi nami njoba ngangisebenza nje ngisebenza phansi komlungu lo uRay beste kwakuyena engangisebenza naye ngisebenza ngokwethimba lomsebenzi angikaze ngibe ngisathola inkokhelo ngoba ngangithembisiwe phela nami ukuthi ngiyothola inkokhelo mase umsebenzi sengiwuphothulile uma ngiwuphothulile umsebenzi usuphuma amanzi kwenzeka yonke into angiphindanga ngawuthola okungiphatha kabi kakhulu emoyeni wami iloko ukuthi undaba ezitha okuyena umuntu ofana ngabe isikakhulu unakekelwa kakhulu akanakekelekile ngoba amanzi akawatholi akatholi lutho akwenzeki lutho isebantini bakhe akufika amanzi abantu bayabuza ke bangibuza mhlamalalanga nami ngihamba ngithi sengaphuma batawu sicela ungenelele usize ulekelele njengoba ningibona ngilana nje dala ngayiphumela ngina9 years manje ngingaphandle ekhanseleni ngingaselona nje ikhansela kepha ngenxa yokuhlupheka kwabantu belokubethe nje siyacela ukuthi usimelelele entweni okade uyiqalile siyacela ukuthi masizakale sikwazi ukuthi kutholakale nalezi imali ngoba sambile ayikho indawo esingayihambanga sambile kulocal saya ku district sasuka saya kwakhokta sasuka saya ku province lapho esafika khona ondunankulu wokuqala owesibili owesithathu manje lo osekhona still ukusizakala asizakale sicela lokho ukuthi masikwazi masizakale sikwazi ukuthi la
nathi inkosi yethu ifane namanye amakhosi itreatwe ngendlela okuyiyona yona ke inakwe mayikhuluma izinto basinake nathi esicelayo nje ukuthi mabeze bahlalisane nathi sixoxe sikwazi ukuthi kusombululeke lenkinga esinayo. Siyabonga. Oh, nanzi nengwevu madoda. Yakithi. Izokibeke naye baba. Nawe ukhona kule ndawo yazi iyathusa lento ngoba manje uma sekuzoze kuchaphazeleke nenkosi uhulumeni bese mawukuthi umkhandlu ulwizimpi zawo zepolitiki sorry bese ugcina usufaka nenkosi kuloko ngoba manje uyabona ukuthi le impi le igcina inkosi ithela ngisho inkosi ngeyintuli kanti inkosi ayingeni indawo abantu bayo bonke banelungelo join amaqembu abo ngendlela abawathanda ngayo kodwa mase kuuhulumeni ufuna ukutreat bonke abantu ngendlela elinganayo baba nawe siyakubona khona la ngikhona la angibonge nginibingelele sibongelele ithuba esithola namhlanje lokuxoxa nje nezwe lazi ukuthi kwenzekani mina ngudlomo ke impunga la emakhabeleni okungafihliwa akuyona imfihlo esikhuluma ngayo isimo esibhekene naso thina akasikwazi ukushaya itoyitoyi kwaleli hole sinalo lilodwa nalo ngeke silibulala nezikole nazo sayithola nzima ngeke siyibulala into esiyibuka ingcono ukuthi ke sisondele kulaba abakwazi ukukhuluma indaba phakathi kwesizwe sisonkana somhlaba mhlawumbe nondunankulu okhona njengamanje uzoke ekhiphe noma ungenani nogada wakhe ke soxoxisana naye ebuke lento esikhuluma ngayo lana ukucacisa kungabe ngathi isemakhabeleni kuphela engithi nje la sikhona siphansi kwenduna umkhize enkosini umbomvu uwadwani lo uhlukaniswa amakhosi ngokuhlukahlukana ngakho ke sinenkinga sabasemakhabeleni sinenkinga sabasemabomvini kungabhekwe ngazuthi inkinga yasemakhabeleni inkinga yomphakathi wakhile la phakathi kwawadwani ngakho ke sicela nje ukuthi sithumele umyalezo kubaphathi ikakhulu kumeya emzinyathi kukhopta ongqongqosho wakhona kundunankulu ngoba lolu daba lukhona kubona bonke noma lo singakatholi ithuba lokuhlala naye lo EPA yakhe ibigcinithe uzosithinta mase kodwa amaphepha sesimnikile alolu daba umhlangano omhla ka12 kuMay sabe sesivumelana bekuseundunankulu lo umama uDube iofisi la kwathumela kwakhivumelana kumzinyathi iofisi kukhopta iofisi kwelikandunankulu kwavunyelwana ngokuthi amaphuthe ekade ekhona asebonakele azolungiswa ngakho ke uzothumela abazofika bezobona bafika babheka nje abahlale kwenziwa bahamba manje sinenkinga ke ukuthi ke njengoba behambile into engiphatha kabi kabuhlungu mina kunezalukwazi la omalo ubone beguqile phansi kwamaqhaphozi becwenga amanzi amaphinifa besukuma nawe emanzi bethwale ngama5 liter bewathwala ekhanda ezobuya futhi uzokwenzani ngo5 liter ubuka inkosi sinayo sisexhaphozini ifinqa ibhlukwe nayo icwenga amanzi njengabanye abantu ukubuke lokhu ukuthi awu khona ke lelizwe lakithi kwenzekani ikakhulu la ebhekizwe ngoba ngiyabuka ukuthi indawo enenkingi ikwadwani kusuka nje phezulu kunduna umkhize kwehla amanzi lawo esikhuluma ngawo ukuthitha khona ambalwa kakhulu mancane kakhulu kwawona lawa ke sithi sifuna ukukhokhelwa ngoba besiwasebenza kuma nje amile kunenkinga yeservice engineer siyahlala koza kufikela usuku esingalwazi ke sicatshangelwe izoserviswa leyo ndawo ikwazi ukuthi ithola amanzi i-engines ikhona impela amanzi akhona phansi upetrol basilethela inkinga manje makufuneka iservice ayisaserviseke siyacela impela ke ikakhulu nje kundunankulu okhona namhlanje kulesi sikhathi ake sondele
eke sinikeze iqhinga ngoba ngokohlelo kuncane kakhulu sekufuna kwenzeke ngoba umeya wayesithembisile ukuthi ngokubuka kwakhe akuseyona imali engankulu esingafaka ngoba sekushoda amapipe nje efakwe kuleyo ndawo bese sithola amanzi. Ileyo nje into engithi siyayicela thina esiza ngokusebenza lamanzi abasikhokhele phela. Kuzoba yona amanzi inkosi ayiwathole phela umphakathi ayiwathole. Angifuni ukuthi bengazi abantu ngoba ngikhuluma kubantu bonke bala ithina futhi inkosi yakadloma ekufuneka ikhulume amakhosi ekufuneka ikhulume ingashiya yakadloma kuphela ngoba nangubani khona kule nkinga. Njengoba sila siyacela umphakathi usizakale kahle hle nje sizokhulekela umphakathi awusizakale ilokho ngiyabonga. South Africa niyezwa inenkosi igcina siyoguqa apha emaxhaphozini ikhamanzi esizweni sayo kodwa kamanzi akhona fakiwe amapayipi nanka ama-generator akhona nabantu okuyibona bawa operator amanzi bakhona kodwa abakhokhelwa njengamanje. Umkhandlu-ke asazi ukuthi ushaya India yenze njani ngoba kuthiwa upetrol njengoba nizwa usaphuma emkhandlwini ozayo la lo petrol shuthi uthengwa ngamali yentela uapprove umkhandlu kuthikithi la kuthikithwa khona uphuma udeliver kuthiwa uya kephi lo petrol uyokwa no diesel uyomukelwa ubani uyokwenzani uma abantu bengasawatholi amanzi. Siyacela ke ikhulu zomkhandlu ngizama ukuthi ngibambe ngoba vele sisazobe siqhube ukuthi ingabi ndiyakhuluma ngaze kube emnyama ngoba ngisafisa ukubona igenerator le idume nabafethu basikhombise ngibone indawo lapha ezansi lapha la kuthiwa amanzi akhona lapha ukuthi bangishuthela phezansi sikwazi ukubona ngaze kube emnyama. Indaba ezithi ngicela nje ngomsa wakho Nkosi ukuthi ke sizama ukuthi mhlambe silibambe la ngoba le engathi akufuneki iphela kaThuleleni iJNU ufuneka siyibone ukuthi ize izoxazula lenkinga le ngoba iyona njengamanje elawulayo. Ngibonga ukuthola ithuba social media engifiselelayo kukho konke njengoba sijela ka social media ngicela ukuba iminyango le esebenzisana nakahulumeni isithize kulezi zinto esicelayo kakhulukazi umphakathi okuwona onhlwempu ngamanzi. Siyacela ukuthi besimamele isicelo sethu njengoba sabaholi sihola abantu izizwe ingoba ithemba likuthina nathi ke siyanicela nabo ukuthi imasicela ngqongqoze bekwazi ukusondela phakathi kwethu usizakala umphakathi lilonke nje uhulumeni masingqongqoza makasamukela silalele ezwe ukuthi umphakathi uthini lilonke sifisa umphakathi usizakala wonke umphakathi njengokuvota kwabo nabo phela basizakala uma befaka icala kakhulukazi njengoba nje sebekhulumile ke obaba inkosi ayinawo amanzi njengoba nje bechaza kanjalo nesizwe ngisiphethe akumina nginenkinga njengenkosi yakwadloma akhona amakhosi amanye awomakhelwane bami nawo nenkinga efana neyami. So siyacela uhulumeni anganelele lolu daba kukho konke sicelayo siyacela uhulumeni asondele phakathi kwethu uma sitondela kuyena. Ngiyabonga. Indaba ezithi ngiyabonga Nkosi yesizwe insizwa zakithi yebo angazi kukhona okusalayo. Okay hayi la okusalayo ngiyacela ukuthi nabe la engisebenzela khona phezulu eDoreme ngifuna ukuthi babuyise injini njengoba bekade bethe bazoyibuyisa ukuze umphakathi usizakale ukwazi ukuthi uphampelwe amanzi kulungiswe nokunye okungalungile khona phezulu enkangala namanye amathanki ababethe bazowaletha bagcina bengawalethanga umphelo. Nawe khona injini ehlala kwena? Yazi khona injini ezinye zasezindala vele bathatha bayoyisevisa kwasale yodwa isivele nayo isifucked up. Yeah. Yangaphampa kanye ngayo yaphela nayo inkani ngoba ivele isindala isina 7 years. Yebo. Laba phezulu eDoreme la ixake khona kakhulu asinawo amanzi nenjini lokhu zahamba iphindanga zabuya futhi. Yebo. Ya ngiyabonga. South Africa amanzi ayimpilo baba. Igenerator impela uyibambile ukuthi ayindawo. Impela ngisacela ukuthi ke igenerator njoba sishisa sibambiswe yini angedwa sinabo obaba nabafowethu ngingasho ukuthi uNdlovu yedwa cha sinabafowethu kuyona
ngoba ithina sodwa sinebhadi nakho ukuthi ukusebenza kwethu ake kunakekele uhulumeni nezindlu zethu lezi ezihlala petrol engine uhulumeni alethe izinto zakhona nokuthi lapha enjinini singenzi imisebenzi eminingi abantu bebekuthiwa baholelwa oba nalana kuthiwa kunoma security agada engine ayaholelwa bantu abaklina kumaboho nabo futhi kuthiwa baholelwa naba operator wone imachine nabo futhi kuthiwa baholelwa yonke lemisebenzi enziwa yithina labantu asibazi kodwa kuthiwa baholelwa engisho ukuthi uhulumeni asisho ukuthi sithini kodwa uhulumeni wethu ngemali yentela yethu ngoba imali yethu le kahle hle sithenga ngayo izinkwa nogwayi nomentshisi nokudla angathatha imali yethu idliwe siyibuka sibe thina sisebenza singayinikwa yona uma ukuthi khetha abantu sicela uhulumeni akazoyibheka lento sibhekisisane ngoba sike sabeka ukuthi sihlushwa ukuthi sibadala sesaba amagwala inkosi inibusise cha baba bengicela usikhombise igenerator inkosi bengicela ukuthi siyibone igenerator le South Africa ake nisondele siyobuka le generator le igenerator le yabakhokhi bentela ihleli lapha ekhaya isemsi nomuntu umasipala ke uyayikhipha imali ka petrol no diesel oza kona le generator le kodwa ke ihleli generator isebenzi okuthusayo ke kuthiwa khona abantu abaholayo ama security abagada le generator kodwa ke nansi ihleli emzini nomuntu angiliboni security ligadile la kuthiwa khona abaklina ama boreholes naba bayaphika bathi akho umuntu oklina ama boreholes abantu akuthiwa ba service generator noma bayi operator abekho kodwa ibona abayi operatayo kasho madoda ilo shading la ngezwe ngendaba masithi eyami le South Africa nansi generator njengoba niyibona nje nansi ngithenga Umkhandlu ihlala la ekhaya kaBabundlovu ukuthi iphampele amanzi Katsheni Umkhandlu generator le yebo ithenga Umkhandlu elethela kuwena yebo ihlala endlini yebo bihlala ezantsi kwasho ukuthi ibhohole lapha bazophelelwe bazongibuyisela iphampi lo phampi mangaqamba manga kumanje ino 1 years namanzi lawa ndade ngibanika wona mangaqamba kumanje ano 10 months yona lokho nje kwathi wakuzolandwa lo ngase ngiyibuyisa ngibona lapha bazoyidestroy abayishise ngayibuya ngazoyibeka la ngihamba ngawushisela igate ngawuphezulu lapha ku reservoir tank ngase ngibuye ngiyibeka la ngenzela ukuthi ibe saved makufika Umkhandlu uyithola izinto zayo zi right kanti njengoba uthi ilapha kuthiwa kunama security egada ngithi yebo izodestroy kanjani pha ama security ekhona egada angazi ngophela ama security mina ngigadwa yimina lapha koma security ayigada ingaphansi kwami nje ubelana nje ngiyibekile ngoba ngibona ukuthi akafiki iphambi mase kufika iphambi ngizoyehlisa ngiwedumisa ngigada ubusuku nemini ngena la u6 ekseni ngize ngiyophuma u6 ntambama mase kukhona umsebenzi operate oba namanje ngiyacheck onke amabhoholi ngenzela ukubona right in nasekuseni ngivuke ngiwacheck ngoba ngibalekela ukuthi Umkhandlu ufike into zayo zi safety kodwa uholi kodwa ngiholi kukhona enye enkulu ngale baba yebo ikhona enkulu ake nize South Africa nizobona la yabo ile ebasema garage ke le engiyibonela ngemuva nansi South Africa generator nazi negroup sika diesel eyithengwa Umkhandlu zize la kaBabundlovu uyayithinta manje babukatsheni nje banibona nje nansi iyaxakaziswa la siyibona siduma ke emagarage singazi nabo nakuma mall yiyo le babukatsheni yebo yona ke le ekuyona yona ephethe yonke into efaka ugesi iphinde ifaka amanzi le idunyiswa ngisho izitolo lezi ezinkulu
iyona ke le esathi ke iyophuma mhla kufika imali yethu nathi niyayibamba la indawo lekoze aboze bakhokha imali yethu bathi ibiza malini Nyamabesho nje ngendlela engibuka ngayo bathi abanye bizawo 21 million ngoba nalese ezansi afika nayo intsha ke nayo bathi yathona ngo 21 million nale yafika intsha la yebo nale yafika ingconywane yayisekeni kodwa elaliselisha kumina nje obilana isino 10 years ihlela egcekeni ila igcekeni ngoba ilokho yafika la ngo 2016 mangaqamba manga ike yasebenza kodwa ibiyona bengisebenza ngayo izansi oh isuke ezansi kanti yebo yari ukuthi lenya entsha yafikayo mangicabanga ngoba ngazi kusho ukuthi yayiqashisiwe ngoba ukhona umlungu owake wafika eletha abantu ethi uyayifuna yakhe ngase ngithi akayimzinyathi awukhuluma nawo mina ngimazi le generator mina ngiba nje somzinyathi ilapho kwaphoqeleka khona ukuthi ingahambi ngoba le abasebeyilethile le kwase ukuthi iphindela lapha engayaziyo ngoba ngithi mina ngiyazi yomzinyathi lo mlungu wathi uClyde ngeke ngikhulume ngomuntu ongangiqashanga nengamazi mina ngazi ukuthi lento yomkhandlu yebo ngakhokila awuyidumise sizwe baba South Africa baba uNdlovu nangoke uyawathinta amabhathini akhona generator yomkhandlu le ihleli la kogatsheni uthi ayindawo bengakhokhelwa imali yabo uyuze egarage makuhamba ugesi noma etolo uzuze kudududududududu hayi kusuke impela ngathi undiza ibhanoyi kusuke kusho la magenerator amangaka lawo hey nami mase nginemali ngiyayifisa nje kwami le awu ngiyayifisa impela ngoba ilo shading ngibona isimise kabi hey South Africa cha siyacela umkhandlu ngempela ukuyilungisa lento usondele kubantu uzozwa ukuthi bakhala ngani ngempela kulungiswe kulokho okwenziwe ilapha ababekhona emkhandlweni ngaphambilini ukuze bezoqhubeka abantu bathole imali yabo hey isin 2016 hey yafika la ekhaya qala nje uzosebenza 2016 okay yafikela la ekhaya ngafika ke mina ke ngayisebenzisa thema sekulethwa leya ngayibamba ke le kwalethwa leya yaduma leya ngayibeka ke njoba iduma South Africa nyanzi yasho niyayizwa iyo le iduma la egcekeni kababa ugatsheni nansi nje imboziwe ngamatshala ngaphezulu yayizwa iyo ke le South Africa generator yomkhandlu abathi besebenza ngayo bafana abantu abavolunteer kodwa kubhlungu ke ilelo ukuthi kuthiwe emkhandleni khona abantu abaqashiwe abenza lo msebenzi abawenzayo bona bayawenza ngempela umsebenzi practically but kunabantu kuthiwa bawenza umsebenzi kodwa akabekho they are nowhere to be seen kodwa ke kuthiwa ibona abaholayo bese kuthi abantu abenza umsebenzi ngempela abakwi-field ibona abangayitholi imali uvakazi ukuthi nathi generator asifici security la eligadile kodwa kuthiwa kunama-structure ayigadayo nakho kuthiwa khona abakline ama-boreholes nababekho esicelayo nje ukuthi umkhandlu usondele nohulumeni wonke wesifundazwe ukuze wahlala phansi nabo kutholakala nomphakathi ukuthi kwasukaphi ukuze la mhlambe kuthe ukuthi khona kulungiswe abantu baqhubeke bathole service delivery amanzi bawathole amanzi ayimpilo South Africa amanzi ayimpilo ngaphandle kwamanzi impilo ngempela isuke ingekho akungathi amanzi zitholakala ukuthi akhona kodwa ke angaye ebantwini ngenxa ukuthi nje kuba indaba zepolitiki yebo ipolitiki njengamanje sicela siyibeke esayidini ukuze abantu bakwazi ukuqhubeka baserviseke ngendlela ngicela nje sisondele ngale baba khona ngikubona ezantsi lapha ningikhomza lapha ukuthi yini le lapha yenzani nomsebenzi wayo
Singaphi impela South Africa? Great Town ila esikhona. Sizoma nje la ngenxa ukuthi ke siqala ukuhwalala kodwa ke ngicabanga ukuthi nizobona lapha ezansi. Ngonyama. Lapho hole lapha ezansi iyona yokuqala ingena umshini lo igenerator. Lezansi yona ngena umshini lo omkhulu ke ofaka udiesel oba kunemshini emibili khona ofaka udiesel khona ofaka upetrol lo ofaka udiesel lo kade ubona emva kwendlu nganga ulena kubona ezansi lapha phesheya lapha nje ezansi ofaka lebiwe lapha ezansi ofaka ke ugenerator le ka petrol le kade nibona lapha nginikhombisa yona. Amanzi aqhanga lapha phansi. Ahamba phansi amanzi abholelo kusho ukuthi ireservoir tank lapha engifaka khona le phezulu bese iwaphampela emzini yabantu afuna uphampele yaphantshelwa ku reservoir tank mayisegcwele ngise ebuya ke return pipe eseza kubantu imizi ke watholayo la ikhona yona kodwa ayenele ngoba abantu baningi kusho ukuthi kwalowo manzi mambe ngiwadumisa ngaleso sikhathi bekuphoqeleka ukuthi ngesonto abantu ngibanike kathathu noma ka4 ukuze ngiphumuze umshini ngiloku ngiwagcwalisa mase sigcwele ireservoir tank ngiphinde ngibafakele ngiphinde ngibakhiphele makushoniwe ngama weekend ngiphinde ngibanike kumanje na ngoba engasatholi nje abantu amanzi abasatholi lutho nami sengiyasafarisha la ekhaya ngisawathola amanzi nomphakathi mangifuna amanzi engiqasha abantu umphongo lo lomkhulu ohlaza abantu baqashile sebengifakela wona ngo150 ekhaya ukuze nami ngithola amanzi sinalo inkinga nje esicela ukuthi uhulumeni wethu simvotelayo asisise. Usoqasha abantu bakufakela amanzi kodwa kade waziwa njengondlovu wamanzi la. Yebo kade ngaziwa njengondlovu yamanzi Siphenduke sibabheke nansi indlovu yamanzi. Iyo le ayisawatholwa yona indlovu manje amanzi isiwathola nangasicela sibukele isiwathola ngokuthi wathenge na indlovu. So abantu uma abantu bengasawathola amanzi bathini kwena? Impela baphatheka kabi oba abanye baze bathethe bathi kwenzekani ngisho ngithi cha ngiyamfonela uMr Thizo uMr Shezi ngixoxe le ndaba naye asho futhi ukuthi nayikho into azoyenza umkhandlu uvese uthi imali ayisekho usenayo ngokuthi lokho kwangiphatha kabi oba mangisangiphatha kabi kanakubheka owethu uMrs Dube kuthina naye futhi uyayazi lenkinga futhi waphatheka kabi ukuthi amanzi angabe naye esangena kuthina nasenkosini oba naye ngambikela uthi amanzi asena sengiyawathenga wathi uzokhuluma noMrs Khuzwayo senza kaKhofi akaphindange babuya ngoba uMrs ubheka ke wayishilo wathi usenenkinga naye ngeke ayichaze kimi kodwa eyenza ukuthi angabuyi nokuthi kwenzakalani amanzi azofika nini ngasikhathi sini abantu bengathola amanzi enza kanjani kwasiphatha kabi ke lokho ukuthi siwumphakathi noma sisizwe noma sise South Africa sincintshwa amanzi zikhona into zokusebenza ngokuba ke kunepolitiki sangakwazi ukuphakama oba sisebelela impilo nokuphila ngoba thina ke saze saxoshwa ngenilanga emzinyathi sixoshwa uyena ubaba uNgubane ethi sidubula umuntu wenkathe eqamba amanga kuthina mase inkosi esebiza lo muntu oyisho njalo ngathi umuntu waphika wathi akakwazi lokho ukukhomba ukuthi kwathina emzinyathi bese ngase umuhle kuNgubane ngobethi sibulala umfowabo nalo mfowabo naye mase sembuza uNkosi uthi akayazi lonto uNgubane impela lapha ngifuna uqamanga wangihlukumeza nje ngisafune ukuthi ke sihlale phansi akangichazela ukuthi wekuthathaphi lokho ngoba mina la emphakathini angikaze ngibe nenkinga nje njoba ngubaba ekhaya nje angikaze ngitholakala ema meeting nangekho angikaze ngitholala ngiphusi engathiwa mhlambe uNgubane wena ukuhlambe kuthiwa ngaphusi engisho ukuthi lokho nje kuNgubane ngifuna kwazi kwangiphatha kabi ubunkosi ufakazi walokho wasixoxa nje wathi akasifuni siphinde size emkhandlweni. Sabo umphakathi wakulelizwe leli siyacela ke nani manimbona kuba uNdlovu lingacabanga mhlawumbe ukuthi lencisha amanzi isimo nathi njengoba besibizile njengothuleni safika la nathi siyazibonela ngicabanga nanike nizokwazi ukuthi nibone la kule DVD yesenza ukuthi amanzi ingqinamba ikephi ngempela akuyena mhlambe ubaba mhlambe oncishe mhlambe amanzi ukuthi izingasadwemi injini cha amanzi wona ngempela angasakwazi ukufika emphakathini kodwa akudaba sezokuligcina ke nathi sizozama mhlawumbe ukuthi sike siyolikhuluma nathi lapha nokhosini ohlelweni ezweni sakhile kuzwakala ukuthi ke
isixazululo ngabe siba kephi ngenxa yokuhwalala khona ungomsa khona babasondela laba singaze sivala yebo lokho engiveza lana i-business plan ekhomba ukuthi akupha amabhoholi ukusebenzeka komsebenzi nabantu ababekade beqashiwe besebenza ke ngokusebenza ngokomlungu akhomba nje umsebenzi wonke indawo esasikade zenziwa izo zonke ombulwane entemsweni Doremi Bhekizwe imizi yonke le ephethe yonke lezi indawo lezi ekuyindawo ngoba ine structure ngesikhomba ukuthi amanzi asuka la azazofika la afikela asuka kuphi ahambe kanjani kwangimbiwa kanjani abantu babeqashiwe impela bebe baningi ngoba ngithi babe over 260 yonke le ndawo amanzi awasafika wonke lezi indawo nje asafika amanzi eDoremi nje asenesikhathi esingango 4 years wonke amanzi bengawathuli istructure sakhona nje sokukhona lapho sesivandalazeka khona ngoba sokuneyindawo ngifika komoya amathanki lawa ereservoir ayaphephuka nomoya yonke lezo ndawo othola ukuthi nje kodwa amanzi ebekhona phansi kube kukhona yonke into abantu bebe bomile bebe fanele ngabe bayasizakala kodwa abasizakalile sicela lokho siyabonga Nkosi ungasondela indaba ezithi sesizovala nje nakho selishona nelanga indaba ezithi sesicela ukuvala Nkosi sicela ukuvala elakho lokuvala indaba ezweni sakho singathini ba ngibonga ukuthola ithuba elami lokuvala bengicela uhulumeni uma sitondela kuyena silethe ikhalazo asitondele kuthina njengomphakathi okunye engicela ukuphontsha ngewindi nginomgwaqo la ubizwa ngomakhazini umgwaqo lona very important obaluleke indlela esimangaliso emphakathini ilokhu ngacela kwa transport kuze kube manje abangiphendula abangakhela umgwaqo osithiza umphakathi wasenkangala uma ngabe usuka edrobheni uya kulowa mphakathi uhamba 4 hours kepha ngalowo mgwaqo ngicela u-shortcut akupheli nje 5 minutes uma uphuma edrobheni umphakathi othi stopini ukhuphula phezulu ufike emakhaya abantu baphuma emadrobheni kakhulukazi lapha lo mphakathi engikhala ngalo mgwaqo abantu abakhona abesimame bayiphilisha ngokodayisa babuya imvula ziyanetha behle lapha behamba indawo ende befica ukudla sekubolile emakhaya sekunethiwe imvula ngicela no transport engenelele ngomgwaqo semakhazini bayalwazi ukudaba sengaze ngafika eMaritzburg ngikhala ngomgwaqo semakhazini ngiyabonga elokugcina nje sibonge sicela uhulumeni asilalele uma sicela izimfuno kuyena ngoba umphakathi uhulumeni ukhona ngomphakathi uma ngekho umphakathi ababikho uhulumeni siyacela uhulumeni asilalele umphakathi uma ukhala ucela izidingo ucela yonke into lilonke nje sicela umphakathi uhulumeni asiphe intuthuko esicela ngiyabonga kakhulu indaba ezithi siyabonga Nkosi Sizwe South Africa siyacela ukuyivala la singabe sithi siyayivala namsakhona isixazululo sizokwazi ngathi kuyithinta inhlaka ethindakalayo sithole ukuthi ngempela ke kukephi la kungakwazi ukuthi kuthinte khona ukuze kulungiseke nakena kundunankulu wezwe la KwaZulu-Natal ubaba uNtuli siyamcela umphemba nohulumeni wakhe ukuthi ngempela ke basukume basondele ngala ukuze abantu bezokwazi ukuthola intuthuko bangabantu bakhe bonke laba njengoba undunankulu baphethe uyena bathembeleke njengohulumeni siyacela ukuthi asondele naye ukuthi lokho esikwenzayo kufike nakuyena asukume njengoba kuthiwa nje sezikhona incwadi abayifake e-office siyacela ukuthi ayibheke akwazi ukuthi abathinte axhumaneke nalomphakathi wala nenkosi yesizwe nomeya wangapha ukuze kwazi ukuthi ngempela kunakelephi la ukuze kuxazuleke siyabonga nisale kahle emakhaya